ngoba into zakho zidinga idolo. Oh dana awena uzungafuna ukufana nabanye abantu. Sanibonani bathu. Yazi kuthini into engiqeda ukuyibona manje ngale ku-emergency room. Ngicela ukukhuluma nani. Le ndaba le is sensitive. Ngicela the owners mozazi ukuthi u-owner inja bophani izinja zenu. Into engiyibonile ngantoni ngani a 3-year-old imina a 3-year-old shuthi inja imuhazule ngiyasabisa. Yo bekani la kumanje into engiyibone ngale ku-emergency room ngimangele ngithukiwe ngimangele. I am shocked. Ngiyayizwa ngicela ukuthi mozazi ukuthi u-owner inja bophani izinja zenu. Ngiyayizwa right. Novalo emini yakwa